Yes, mngani wami. Kanjani? Ngiyaphila kanjani? Namhlanje ngizosho i-word of the day. Alright. I-word of the day yami ithi yena. Ungazithatheli phansi ubona ukuthi uhlephekile. uNkulunkulu uzokuphakamisa njengoba uhleli phansi. Noma uzizwa ukuthi awunamandla kodwa uzoba namandla. uNkulunkulu uzokunika uthando oludingayo. Noma uyi-street kid kodwa ngiyakutshela uthi uma ulele uzocabanga ngathi uhleli kwi-mansion kanti cha ulele. Uma ufuna ukufeza iphupho lakho ungatsheli umuntu vele uyifezele wena. Njengoba nje nami nginephupho lami ukuthi ngivele ngibodokotela, ngifuna ukuba udokotela ngoba ubaba ngithanda ngithanda umphamisa ama-pimples. And bese ngithi-ke ingane yakithi ithanda ukuba yisoja because cela ubaba uthi akamthengela ama-toys ebhama. Mina ngithi ngifuna ukuba udokotela ngoba ngiyazazi izinto especially ama-injections for amadokotela. Phinde futhi ngiyazazi izinto ezisebenzisa amadokotela, for example ama-gloves, imjovo, ama-insulin, nama-mask oxygen. Wow. Nakhi. Malume nami ngifuna ukuba udokotela. No, ufuna ukuba udokotela? Why ufuna ukuba udokotela? Ufuna mhlawumbe amakhono asekhaya ogulayo ngizomsiza. No, shame. Thank you, mngani bami. Nibe nosuku oluhle niyezwa. Ya malume ngicabanga